educated, non-educated. Oh, nina ngafundile. Kodwa phela u-educated umuntu ofanele understand ufundile. Okay. Abangafundile nabafundileyo nabafundisiweyo ngifuna ukuqinisekisa ngento eyodwa. Ake senze into eyodwa esihlangana. Amabonge. Uyibuza ukuthi usuku nosuku uma uphefumula i-oxygen kuphela vela uNkulunkulu. Yiphi into omnyama eqhamukayo? Mina I decided to do this life la eStellenbosch. Ngenxa ukuthi ngibizwe yinina. If you believe that I'm your voice, uyeke abantu abangithukayo abathi ngikhokhelwe ngithengiwe uthenga bani yena? Ekhohlisa. Hayo ngibuza ngisho umkami mina. Ugcina ungihleka mbede ugcina ebhedeni ezinyo lami mina. Kwasa nje kangasi. Anginayo imisikole mina nje. I miss you baby. Miss you for what? Mangithola mina message umbazela khona izinele ligulayo noma uphathele isondele emoto ethize anginaso lo sikhathi nje because I was sent to be a leader and to make sure that I lead the nation. No, I miss you baby. I don't work with that nonsense. But you feel umkhulu uyobona abakhethiweyo abangakhethiwe bombona ngasekho umkhulu. Ngithi ke mina njengamanje kanza kwethu ngithi sekwesikhathi and isikhathi sesifikile. General Mkhwanazi kwale nkosi I will be very simple mangikhuluma ngawo mina. Ngiyazi ukuthi you have created an instability in the country, General Mkhwanazi, and you have created a fear in the country. But thina njengabantu bakwaZulu siyamazi umuntu wakwaZulu, siyabazi njengoZulu phela i-capital city of South Africa. Kodwa ukuthi ngoba iyaphikwa fanele ukuthi kubonakale ngokuvumbuka ko-MK inyanyise imoshe ezweni kuze kubonakale uZulu unamandla. Fanele ukuthi kuboshwe uZuma unyanyiseke ezweni kunakala into eziningi kuze sibonakale sinamandla. Kodwa belungu ngapha benza izitori ngoShaka Ilembe ezi-advertise okudlula yonke into ekhona phansi komthunzi welanga. Even people who are not born bengamazulu are the part of Ishaka Ilembe, but is the most watched and the most advertised ever in history of television, and is the most watched. Even worldwide, when you land internationally, they ask you, are you the Zulu? When you are saved from South Africa. We are the interest of the nation, and we have an impact. We have a visibility. We may be undermined, but you are doing that on at your own risk. We are in charge. That's the attitude that General Mkhwanazi is carrying. General Mkhwanazi njengamanje akazange alingise abahola abaningi ababakhona politically and in a workplace. Ngifuna ucaciseke ukuthi politically there is more freedom of expression, and freedom yakhona cishe ifane nathi njengabantu abawumphakathi abayilunga lomphakathi. Hayi nje bathiwa sideclare sithi singama enemies. Cha ngiyilunga lomphakathi nje mina. Nami ngiyilunga lomphakathi. Ukhubazekana ngevoice kanti ngithabashana. Bengizumleze kuphela mina. Into eyenzakalayo la ukuthi one mangabe ubuka ukuthi osopolitiki they have a freedom of expression bakuzikhuluma nami kanjani, kodwa umuntu who is employed and appointed like uGeneral Mkhwanazi is a very courageous of him to do so. He reminded me when I was working for SAPC Ukhozi FM. When I was oppressed, ngayo yonke indlela ngicindezela ngayo yonke indlela ngadlubulundela ngishaba phathi engabathatha ngabasa ngaba introducer endaweni ezinkulu ngithi mina acknowledge ukuthi sebephethe lutho
abazame kubona lokho ukuthi nginamandla amandla amazovumbuka nje sengingaphandle namanje bangandamina kunalokho they are preaching the gospel ukuthi mina ngiyahlanya. Yes, I do. Ngiyahlanyeka khona, yes, kodwa ngendlela ekahle mina ngangibuka. It's up to you how you judge me. Finish. Into ebalekile nje manje umkhwanazi kunabakholi bezepolitiki akade bethi sokhuluma ngalinye ilanga akaze besho lutho. Kunalokho omunye wabo baningi, omunye wabo baba uJacob Gedlehlekisa zona wayelokho eshili usuku nosuku ehlukumezeka kwa-ANC wathi ukhuluma ngalinye ilanga. Thina salindelane na salindela ispeech somlomo kodwa sanga sesithole. Kunalokho sathula i-disaster esikuyona namhlanje eyenzeke ngoMay 29, 2024. Myself, I sacrifice because I was with him. And even I want to tell you, my people, and tell you without fear or favor, without fear ukuthi ngafa ngenjani anginendaba oselele ujabule ngeke savuke. We got a record yokuthi ufa is a permanent solution. Kwehluleka aba-Israel beqhambela amanga ingane yabantu yayihlanyela kuthiwa uJesu bethi ivukile ayikho namhlanje. Lokho siyakwazi nje it's clear ukuthi make wafa uphinde uvuke. Kodwa ziyosala zibadabule emanqobeni. Ngiyakutshela mina umlando, ngiyakutshela umlando uqophekile kulelizwe. And I want to acknowledge Julius Malema. Julius Malema ehlangene njalo washoda ngesigodi insizwa leya. Julius Malema washoda ngesigodi izwa ngami. Uyakwazi ukuyibona into ephilayo uJulius Malema yabacishe befana noMbalula. Kodwa abafana exactly. uJulius Malema ineqiniso eliningi kakhulu iliyopha iqiniso lakhe liyopha inxeba nje lopha noma hlulitishi yabo kodwa wasuka wasonda abantu abarongo wasonda abantu balapho walapho kwaZulu kuthi inkunzi bekwe endaweni eyodwa siyade sibaze inkunzi sinye kwaZulu usonda thina uyophilaphi umkholazi nje for political gain but enhlizweni yakhe futhi khona iqiniso lokuthi umkholazi is powerful and umkholazi is truthful yabo ngoba unayo lento emdlayo yabo so mina ngiyamazi mina angikhulumi umuntu engamazi ngihlalile mina ngakhuluma mina ngiyamazi so manje ke mawuthi uyabuka uNxamalala spoken about the creation of MKP. And that was the history of South Africa. And ukuthula komholi ebizwe umphakathi kuyafana nse nokuthula ukuthi mina ma umphakathi uyangiphawule khombisa ikhonto ethemba ungami kuyafana nse nokuthula kaRamaphosa during the unrest during the 21 arrested of ubaba uZuma. Ilapho mina ngathatha khona ubuwa umongameli wezwe ngalithatha ubutsizwa nje ngalithatha ngibumbu ngalithatha izwe ngoba ubaba wethu wahlule into eyodwa nje uSiril Ramaphosa ukuthi asho ukuthi cha uyakwa konke lokho kwezekilile umthetho awudlala indawo yawo kodwa ayi ubuhlungu emoyeni futhi uphatheke kabi futhi bengafanele kwenzeka ngoba the age ka 82 years by that time noma abathiwa wenzeni emhlabeni ngaphansi komthunzi welanga i-age yokuphuma ejele hayi yongena ejele kodwa bona baba nesibindi sokuvumelana ukuthi bathathe umsholozi bamfake ejele. This way is what began. Namanje ke kunenkinga eziserious ezweni and zonke zi-involve crime. I-crime engena economy ngoba ngisho sebeyitholele lo mali babuyela back i-private sector akekho umuntu ona ngishama tissue zokushidaba umuntu omnyama ona nje ama conflicts noma othi ukhiqiza amathawula noma ukhiqiza indwangu thize kwaleli ibhayile lezwe lethu ikhiqizwa abamhlophe namaSulumane ibuko zonke lezi hawu thina nakho kuphela lesikwazi ukwenza nakho sitisha ngohala uthenge kubelungu
It's an insult to the entire nation. Mkhwanazi umlando wakho mfuthu uyawazi awuqala ukuba vocal awuqala ukuba strong waba strong during 2011 umlando wakho nje wo1990 ungena emsebenzini wenzani sokuxoxa ngelinye ilanga kodwa kubalekile njengamanje ukuthi mina nginikeze likhulu ihlombe bafethu uyena ke umkhwanazi insizwa futhi engenalo irecord lokuthi yake yenzani esihambisana nakho nesingahambisani nakho kodwa kuningi kakhulu esihambisana nakho eyakwenzayo thina siyakubonga iyakwazi ukubhekana ngqo nezigebengu mayisigebengu kufanele siye kwaguqanyawo siyahamba siye kwaguqanyawo uma kufanele isigebengu ukhulunyelwe naso phansi siboshwe siyaboshwa kodwa naye futhi akayiphethe umkhwanazi futhi naye akayiphathele uphethe nabanye abantu asebenza nabo abanikeza ama opportunities to lead yebo ubaba umkhwanazi ubaluleke ngendlela esimanga empilweni zethu nasemlandweni wezwe lakithi njengomuntu okwaze ukubaphuphula ngomsebenzi wakhe emihle as a commissioner waKwaZulu Natal ukuyeke ukuba uacting commissioner eNingizimu Afrika yonke akekho ongaziko ukuthi umnsizwa makubo kwaZulu okusho ukuthi amathuba amaningi obugebengu futhi nabazoba khona futhi kwaZulu namanye amathuba enzeka kwamanye ama province angenzeka futhi athinte futhi nabo abantu bakwaZulu so ngalokho ke ngiyaqinisekisa mina ukuthi umkhwanazi mina ngesingami he never done anything wrong regarding ukuthi aphumele obala ngoba ngiyayazi lento yokusebenza ekwazi ukuthi uexhaust all protocols and mawuhamba emagagasini uhamba wehle wenyuka uhamba ungqongqoza yonke iminyango nama office vele into eyenzakala uyakhuzwa nje uyakhuzwa ukuduku uyakhuzwa nje uyakhuzwa hayi igcwele wonke ama passage lawo bayazi abantu abasebenzayo mina ngitshela iqiniso manje ukuthi kunabantu abasema office njengamanje oxoxele ucolleague wakhe ukuthi unenkinga neboss ethize noma nedeputy boss noma nemanager ethize kuyisection yakhe ungayenzi leyo nto ungayenzi leyo nto izokufaka enkingeni then ayilandele umthetho asayine incwadi ayihambise enze lokho kuphinde ngezekanga and then become the disaster so namanje ke ngiyasho ke nganza kwethu ukuthi umsebenzi omuhle owenziwe inkoli yenkosi kodwa sicela uprove ngokwasemthethweni ngamaphoyisa ukuthi akube nearrest laba abantu aba excited ngendaba kaMkhwanazi nabanye abadumele ngayo nabanye abaphendulayo asikho element yokuthi ngiyaceba la kodwa thina sikwazi ukuthi record kaMkhwanazi asilazi egeja bese ngisho ukuthi la kulensizwa yakithi emachulweni usenzo usebenzile futhi naye kwaZulu and na usebenzile noMkhwanazi usenze kusebenzeni kwakhe noMkhwanazi ephinde esebenze as uPremier waKwaZulu Natal no Department of Education umlando wakhe ukuba usikhotheni noweba asinawo kodwa futhi asinayo into eyomlando ebambekayo ngaye yokuthi nabo umnkunzi abenzayo umnkunzi bodwa kuphela mina obabenze usenzo kwaZulu despite being the Premier and despite being the MEC of Education in this province of KwaZulu Natal into ayenzalayo ukuthi after uhulumeni okade uphethwe inkatha iminyaka emide kakhulu 1994 kuphethe inkatha waqala ukuphatha iANC ngo1990 ngo2004
usenzo uyena omobilizayo as a Secretary General of the ANC in the province of KwaZulu-Natal. Leyo nto leyo iyobuqhawe bakhe leyo. Ngakho ke amandla umuntu awadliwa kwaZulu. Futhi akho sokwalengana sici umlando wakhe ungaba nabo ubunuku nobugebengu kodwa futhi akukho kubambekayo thina esike sakubona sakuphatha ngezandla. Futhi namanje ke ngiqinisekisile mina ukuthi usenzo mkhulu kwamongameli uCyril Ramaphosa njengoba mbeke lapha nje ezinye zezathu umuntu uyabukisisa kahle ukumbeka kwakhe lapha kanye nalo mama lo namaqakala avuvele ubani lo enjiboseha. Ngifuna abahlaziyi bezepolitiki ukubeka kwasenza kwi-security cluster esensitive njengamaphoyisa. Phinde kuzobekwa umama uEnjimoseha lo ohlulwa ukubiza inombolo nokulawula ueducation nje basic into basic isineke wena uthi ama starter wena umthakashana ngoba wazi ukubazekile ama starter yabo is the start of education. Yes, it is that in full media education. So and then ukubekwa kwabo lapho akuthule kuyakhuluma because this is politics. Kuyakhuluma kakhulu. Usenza akekho ngazi ukuthi unomdlalo obuhle kakhulu noba ungameli uCyril Ramaphosa. Lokhu ukuthi kusukume wonke ama political organizations nenhlangano ekhona emphakathini zivula icala ivulela usenzo zilwe nosenzo zenze into eziyenzayo azilwi nosenzo. Usenzo uyitshe elihleli eminyango umuntu abamzondayo ongaphakathi endlini okuCyril Ramaphosa bazoshaya uRamaphosa ngoba ukube kwabe omunye umuntu lapha kulesihlalo sikasenzo vele uRamaphosa akabusejele ngoba into yasephalaphala yazichazwe hlobo futhi indlela eyaphunyuka ngayo lento ethiwa imilitary 11A ebhanoyini 11A nje ebhanoyini. You can't survive that nonsense. There's no way that you can survive that nonsense. 11A ebhanoyini. So ngempela ke leyo nto leyo ukuthi uRamaphosa wasava le yanto so naye ke kwi-security cluster ukuvimba ukuthi lelizwe lingagcini lidlwenguleka noma libe nomlando wokuboshwa kwamongameli esesihlalweni wagcina esebenzisa abantu abathembayo abasehlizweni yakhe. One of them usenzo Mchunu, okwesibili bese kuzoba uEnjimoseha, bese kuzoba elokunjana uBall Boy ngithi uBall Boy kuyenzeka okhulu touchline uyaya ngale aphinda lijikjele ngale baphumele ngale kuya ukuthi iphumele ngaphi. uBall Boy kushuthi kuya ngebudget baqashwa kanjani. uBall Boy lo kuthiwa ulokunyana ulomfana lo ufikile balula. uBall Boy ke weNC loyo, uBall Boy loyo uyena Ball Boy ke lo okwazi ukusebenza akwazi ukubuka umoya ebuka umoya uthi uyangaphi liyana Eastern Cape balele eThekwini ukuthi ade July Durban July usekhona ile nto le into ekanjalo nje. So ke manje ke is the same situation. So in conclusion ngithi mina okugcina ncinye ngisho nje kamanje ukuthi kuya yonke le disaster asebenzise amalungelo awo ODA, Action SA, EFF, MK opening the case against Minister of Police Senzo Mchunu. Kodwa siyabona ukuthi khona inkonyane esibayeni kodwa umbala wale inkonyane ufana nalo umuntu wayevakashile la ngonyaka kodwa nje sengenze into enkulu kangaka asiyikhuluma izinto kodwa siyihlaziye. Mayini ecala kajeze mayifica iqanda lenjelwane lidekiwe walitapa yena engelusanga okwakhe lokho uyingozi ke Nkosi yami kuyingozi enkulu kakhulu akwazi ukukhuluma nje yabo usenzo nje ngeke ngimchaze niyambona nani
yabo. So manje ngikwazi ukuchaza umuntu nani nimbona. So bese ukugcina ukuthi lento enziwa umkhwanazi, mina will be very clear to all South Africans as the president of the Bhinqa Nation. Izwe alisekho, izwe lihambile, izwe njengamanje lisezandleni zika General Mkhwanazi. Only two things we should be praying for. Ukuthi General Mkhwanazi kungakhulunyelwa naye phansi, ngoba njengamanje ugadwe istate vele kungakhulunyelwa naye phansi ukuthi ayindoda asixoxa cha khona uqinisile, ngoba ziningi ikhulu engalalanga zithi mhlawumbe ilist yakhe inde mhlawumbe nami ngiyalandela, mhlawumbe nami ngiyalandela, mhlawumbe nami ngiyalandela. Ziningi ikhulu ekhona, kodwa into yakhona kufanele ipruveke. Akwazi ukuba namadokhetha more than 150 astakile kufe abantu kungaboshwa umuntu kungayindawo. Akakho umsula nawo General Mkhwanazi, akhosukana ngamasica. Uyitapha inyosi ngezandla ubuyonga uyingatinyelanga nangayodwa. Kodwa so far so good. Sidla amaningi sakini ndonga. Ngithi ke mina bangakhulumeli nawe phansi, ngoba it's an only opportunity we have right now. Kuyaqala ukuthi ezweni laseNingizimu Afrika kube nesimo la okuma khona yonke into uze kuvumbululwe ngisho amaphara afana nathi kuthiwa wakhulume ibuyele emajele aphawule ngizimo ezikhona sesiphawuleleke. Kodwa ngithi mina bangakhulumeli nawe phansi, futhi iqiniso kube yiqiniso. Nawe Mkhwanazi, mina khona la kusola khona General Mkhwanazi ngayisho lento kubheka icele le clown lelana le inunu le bheka icele ngayisho lento ngamcela futhi ukuthi asize. Ngiyacela bakwethu, asegonwe over makula, asegonwe over lezi idleke zama drugs okhuluma ngazo, afika emkhunjini ayela usho khona qinisile uthini ngePhoenix. Kaze ngubone Mkhwanazi wenze operation noma iyodwa nje ePhoenix strong. Angakhulu angifuni ukufanisa ngeWestern Cape la ngikhona, ngoba akho commissioner velela uvele izwe leli liphandle nje. Mosu national commissioner ke vele uzokwazi ukubhekana naso simo. Kodwa kwamanje ngithi mina angaze ngibone uba serious nePhoenix. Nokubheka icele wayiziba iPhoenix wazi wahamba. Nomfowethu uSenzo ngimtshenile ngePhoenix. Nginama record ngikhuluma ngePhoenix. Ukuthi amandiya agamenxe, amandiya azosusa impi, amandiya ayisa, amandiya aqhaphaza abantu abamnyama, amandiya aqhaphaza omama, aqhaphaza obafowethu, aqhaphaza wonke umuntu aze bazobabhansela ngabasemisho ngo3 hewa. Yonke le nto leyo Mkhwanazi, mina if ungakhomba mina one of your weakest point that you should be correcting iPhoenix. Disaster elapha ePhoenix, hey, kunamathavela avula 24 hours. Ngufakazi ngiyazi kuphuzwa kuze kuse amathavela namatops akhona amakula nezwe lawo anezwe lawo nje ayibambile acontrola analento ekuthiwa angithi amandiya anengqondo ukuthi iwona lamabelungu umthasha lawazi wena lengisumleze umfishane lalela ndiyazi ukuthi iwona lamabelungu obukhulu kulelizwe. Ngiyakutshela cha ngazi ukuthi mina Phoenix sinemosha kahulumeni unthola abantu hayi ukhuluma wena ngale batupela kukhuluma batupela la khuluma mina into engikhuluma mina la amandiya azothi wona la mabelungu obukhulu. Ingakho kamandiya ekwazi ukuthatha isimo sasePhoenix I create ibe independent. It just went and it went. Mawuthi uyabuka laphana idleke zamadrugs elapha hayi azaziwa siyaziwa bayaholo amasteshi okusho ukuthi ngempela uMkhwanazi le never ithintile kusekhona eminye imthambo equmbile la Mkhwanazi ayikhale asifesonke baphela asifesonke baphela
bosala behluleka sengishilo mina la ngikhuluma ngento engiyaziyo angikhuluma mina ngakuthatha ngubeke mina la kuvulwa khona 24 hours abuku utshwala boka uyabudayisa uyithops engazi uyoshaya uzokuyoshaya kuphulwa yonke inhlobo yemithetho because they are independent country on their own. And I've said it not today, long time ago. I'm partying about drugs. And you've spoken very well, articulating and emphasizing the about drugs. But here, me, ngoba ngikhuluma ngendaba zaKwaZulu, la uphethe khona. Nawe ke mfowethu ithayi. Likuwe. Ungasabanaka laba ngeke kwenzela ukuthi laba khohla ngeke uxoshwe, ngeke ususpendwe, not amaphosa uzokhuluma nje uzomamlisha. Uzodeclare committee lokuthi ke committee lizophenywa uyawe yonke into right security yonke tight yonke into South Africa nama investors abangesabi futhi sizelwa iG20 summit ngoNovember ahambe njenge defender eviki poncho finish. Hello Mzansi, welcome to Mgozo Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Lobe khuluma ngongizwe mkhulu khuluma mayelana nenzaba yanhlanhla Mkhwanazi. Unhlanhla Mkhwanazi unzaba mlonyeni ever since akhiphe igaxa wa expose bo Senzo Mkhunu, and everyone is just talking about him, saying ukuthi waze waba nesibinzi babenanga akhuluma amaqiniso. We really need baholi labafana naye. So naye usho njalo ngizwe Mchunu yasho ukuthi waze walimela iqiniso uMkhwanazi. Isigebengu makumele sife siyafa, umuntu nje makumele ayekagoqanyawo umnyisa kagoqanyawo uMkhwanazi, and nguye lesimbona ukuthi uyayithanda South Africa, uyayithanda akuyibona abugebengu boshabalele. So everyone is just saying ukuthi sofana naNkulunkulu kithi. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. I'm signing out. Goodbye.